Sanibonani. This is your host uSiphiwe Maduma. Sawubona mama. Unjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngikhuluma nobani igama? uPascaline owaziwa ngoBullet Mkabayi kaJama Mazibuko. Oh Mkabayi. Mkabayi he badume ngesibhamu nawe mhlambe. Hayi lutho. Nawe uyibonela nje. Usesibkabayi sowaphi? Ngihlala Witbank and I'm serving in the National Coordinating Committee of SDP. I serve as a spokesperson. Wena he spokesperson wala ekhaya. Witbank usuke what bani? So what 11? Okay. What 11? Good evening. Ngikhuluma nobani today? Khuluma no Shedrack Wakaspenyane, who is a pioneer and part of the National Coordinating Committee Okay. of the Service Delivery Party. Sanibona. uSiphiwe wakaMaduma la. Nginosisi la. Qala ukumnika ithuba ke azichaze. Mama sawubona usisi ubani? Sanibonani, usisi uLebogang Mogoshi, i-coordinator yabo mama e-SDP. Niyezwa kangithi umphathi wembokodo ke lo. Wathinta abafazi. Wathinta imbokodo ngithi niyazi. Sawubona baba, ngicela sikhuluma nobani namhlanje? Ukhuluma noPatrick Maphele Bhakaqala. Sanibona. Umongameli lo. Njengoba bengishila ngithi yebo uSiphiwe wakaMaduma. Mfowethu nobani namhlanje? Onojabu imember yala emphakathini. Ujabu wakabani isibongo? NakaNkabinde. Awunkabinde mfowethu. Sawubona bhuti, sikhuluma nobani namhlanje? Khuluma noSihle Mabhena mama iChairperson SDP Youth Desk. Okay. Hey!